Yazi mangabe umuntu balekile ukuthi mawuvuka ekuseni uvuka nje embedeni hamba uyobhosha e-toilet. Hamba uyobhosha endaweni ekufanele. Iyona le efanele ukuthi ubhoshe kuyona. Ukuze ungahambi ubhoshela wonke umuntu ohlangana naye ngalelo suku lelo. Ukubeza abelungu bethanda ukuthi mawuxabana naye bayathanda ukuthi bathi that's bullshit. Usuwachaza kona lokho. Kona lokho ukuthi wena awusithulanga isigubhu sakho samasimba wena ekuseni mawuvuka. Siyakusinda-ke ngaleso sikhathi. Mangabe ungasithululi sokusinda usuku lonke uba nosuku olumuncu. Ngeke ukwazi nje ukumamatheka ngalelo suku lolo. Uyothi ufika ekuseni etekisini ngeke uzobabingelele abantu ozobafica lapho leyo tekisi leyo. Ngeke uzufune futhi ukudlulisa ushintshi. Ngeke ufune futhi ukuthi abantu bakuqhwebe kodwa uzobe ubaziba. Yini kangaka yini? Siyasinda isigubhu samasimba. Ungakuthathi kancane lokho. Ungalokothi nje ukuthathe kancane. Uyothi ufika la uya khona noma ngabe emsebenzini noma ngabe esikoleni uyobhulisha izingane zabantu wena la uya khona. Uyoba yebhuli wena. Uyobizwa inkanyamba. Baqhamuka wena. Kufanele basabeke manje abantu basabeke manje abantu. Hey bo, kahleni bo. Ningenza kangcono kunalokho bantu. Yazi i-Afrika idume kamnandi kanjani? Idume ngokuthi izwe elinobuntu. Manje nina lokho enikwenzayo nikuthathaphi? Hayi angiyazi lento yeni mina. Angiyazi nje impela ukuthi niyithathaphi. Anenzeni kangcono bakwethu.